Sanibonani, welcome back to my channel again. Welcome back to yet another video. Igama lami uphilile Barbara, just in case sinama viewers amasha. Siyabonga kakhulu usijoine namhlanje, ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike ivideo nokushare nokuthi njalo maqhamuka ama-ads asebelieve sicela ukuthi uwabuke ungawaskippi. So you guys bengenzile le video ka Pastor Mporo. You guys ama videos ka Pastor Mporo atrendayo ukuthi uMporo ube sesikoleni laphana eyohlasela. Simbone nje ehlasela thina besingakezwa. You guys like I said ku video engiyipostile ngathi angazi ukuthi kutheni Mporo elaphana esikoleni nephanga sibona kudonswa abantwana kuningi nje laphana igazi ingane ziyakhala ziyadonswa uyise uMporo une security guard eliphethe nje isibhamu eside kwayena uphethe iphanga uyahlasela ya trenda lawo ma video you guys njengoba bengishilo ngathi mangabe sengizwile ukuthi kuthiwa kwenze njani ngizoza ne update you guys ngicabanga ukuthi ke ngizothi ukunitshela kancane ukuthi kuthiwa kwenzekeni laphana bese siyafaka ke ivideo kaMporo echaza laphana ukuthi why kuthi ube se police station echaza angithi before ngifaka ivideo kaMporo ungahambi ne ngichaze ukuthi kuthiwa kwenzekeleni. Allegedly uMporo kuthiwa ke abantwana labana ngaba abantwana bengane yakhe ngumfana think abazukulu, that is the truth. So kuthiwa ke umama wabantwana labo washona you guys. So ingane zihlala kagogo wazo, so zihlala kagogo wazo zifunda kulesi isikolo lesi you guys. So ke na uMporo uthi yena abakube kwengane lezi ingane zazikhuliswa uyise wazi ukuthi bezingapha kaMporo zase zithi emva kokushona kwama wazo zaya le babathatha abantwana abakubo kama wabo babathatha abantwana emva ukuthi uma wabo ashone. So sebathethe uma wabo I guess akuzange kwaba na agreement something like that. That's what I gather because shuthi umntaka kaMporo uyazifuna ingane zakhe. So ke umndeni wakubo kama wazo awuvumi, so bahleli nogogo bafunda ke kulesi isikolo. So into abayenzile ushuthi umntaka kaMporo wahamba kuqala wayifuna ingane bayala. So now abayenza ke manje sisibona amaphanga ne drama nje bahambe bayolanda ingane esikoleni ngenkani ke without ipermission kagogo wazo. So njengoba ugogo engafuni nengane ushuthi sebezilanda esikoleni la zifunda khona. Ingakho sizuMporo lapha nethi I paid this umncwabo ime ngawukhokhelayo ime ngathini ngemali yami. This is how they are thinking me nguMporo loyo you guys. So ukuthi uthi yena manje emva kokuthi asize ngomncwabo kamama wengane lezi nakho konke sebebabonga ngalendlela nayo guys kuthiwa they assaulted umntaka kaMporo. Uyasho ukuthi bafike ba assault umntanami khona manje nje sizothatha ingane and then ama teachers isikolo awavumi. Okuyikuthi mina ngiyasho ukuthi bebengeke bavume vele umthetho awuvumi ukuthi unikeze omunye umuntu ingane. Lo muntu ongiyoletha ingane everyday yena engashongo vele mawufika even nasema crash mawuyolanda umntwana engahlali nawe they first have to contact lo muntu lo ongiyohlala nengane kuqala right. Basho ukuthi kunomuntu othile uthi uzolanda ingane they have to ask permission from ugogo abantwana kuqala. So ugogo abantwana akavumi, so uMporo nomntana ke laphana balanda ingane ngenkani. That's why sibona uMporo nje elwa nama teachers ngenephanga into ekanjalo kuthiwa yena uthi base side lika gogo wengane mayesho ukuthi abesikolo base side lika gogo wengane bayala nazo. For me ngithi ngumthetho they are not allowed ukuthi ba release abantwana babanikeza uMporo without ipermission kagogo. Bekumele baqale bamazise kuqala ukuthi nanga uMporo uthi uzothatha abazukulu bakhe. Kusho kugogo abantwana ukuthi abahambe noma cha. Ubona ke njengoba ugogo abantwana engafuni laphana bayobalanda ngenkani. Yona into eyenzeka kubo sibona idrama nje laphana because sesizwile ukuthi this is actually what happened. So ke uMporo bonakala echaza laphana you guys kwenye video ngizoyilahlela la umuzi uMporo ukuthi uyosichazela ethini useya trenda nje ukuthi unguMr Phanga mina uyikho konke kunezithombe zakhe nje yazini esezi just nje it's a lot ngoMporo you guys. Empeleni ngiyephanga esikoleni abantwana bayadonswa nje inkosi yami yazi kuyathi hayini bafed. But anyways asifake ke video kaMporo uze ukuthi uMporo uzikhulumela ka 18 abantu bathi makaboshwe kodwa lento ayenzile ama teachers are traumatized abantwana ba traumatized ngoba idrama ayenzile lapha esikoleni bafethu yiningi khona nje ukulwa nabantu ngale ndlela ayenzile uyibonile iphanga lana ukuthi biflya kanjani emoyeni. Imagine kuba ifica umuntu nje entanyeni angithi nje benqamula intama. Hayi uMporo you guys know akuthatha amanyathelo because enganeni zesikolo and it's a primary school ukutraumatize abantwana nama teachers. Hayi uMporo bafethu kumele enze izinto ngendlela like ubonisa ukuthi umuntu omdala and uyaye pastor uyaye leader idrama yonke le like a teenage boy ngeke bafethu. But anyways kuthiwa ke ubeyolanda abantwana ngenkani asimuzwe ke sesikhulumela ngaba slice uNehemiah mebakha ngapha baphatha inkene abafundi baka Jesu they were having swords. It's not wrong for pastors to have bodyguards that carry guns. And right now, bengakafuni ukuthi silwe ngezandla nabo.
we use the law. See, kuziwe la police station report case ivule Friday. Baqale from Friday. Azange baboshwe. So sila ke khona nomunye la biza uthreatenana nami uphethe izinto zami uzang expose uzangithi you know mawune scandal na expose no one will break me mawunempi ilethe but they are fighting ball umbhoro kayi-1 bazophela ngoNkulunkulu nangomthetho. I follow the law. You don't touch children. You don't want to make money ngabantwana. It's a shame matishera schools they can go avoid a police station backgrounds. Department of Education, but what I had to go when they were assaulting, taking stones, throwing them. I had to stand in defense. I didn't harm them, but I was showing them should they touch me, I will not fold my hands. Share this, give me your comment, and wonke amadoda anenkinga ababathathela abantwana nabomama kushona indoda abasebukhweni bafuna ukuthatha indlu bathatha abantwana bathatha imoto babashiye banjalo. That's what they do. It's the resurrection. I'm rising up and I'm overcoming. Abantu nabayenza izinto because banama connection baningi amadoda athwele kanzima abafazi bayaza babashaye babahlokoloze nabaqeda bayothatha ama protection order. Maningi amadoda asemajele today angenama bail okuphuma. Ukhulise abantwana for 7 years uhlala nabo kuvela ugogo wabantwana ufuna ukuthatha abantwana kuwe. Fanele uthathelwe abantwana wena ukhipha imali bafuna nemali abakwazi ukuba afford bafuna nemali ezoya ibawondle. Hayi ke zinjalo ke but ke sizaqhubeka siphusha sinjalo sila police station baphula imoto ezinye imoto baphula amafestele and I had to go in that school to rescue my son. We fight for our own. We stick together. Even the members of my church, I stand with them. Inbox me, WhatsApp me 065-842-2074. And yeah, ngiyangena manje lapha siyaqhubeka ngama case. Angeke babathole labantu bafuna ukwenza imali ngalabantwana bafuna i-maintenance kimi ngomkhulu abantwana ba-maintain wababa wabo and I'm backing him up so bangangtrendisa bayenze ini ayingithusi. It's not a bad reputation if I'm attacked. Mina ngiyi-1 by 10 ngaba slice uNehemiah mebakha ngapha baphatha inkemba abafundi bakaJesu they were having swords. It's not wrong for pastors to have bodyguards that carry guns, and right now bengakafuni ukuthi silwe ngezandla.